izinto sazenzela bo. No mommy can I, no daddy can I, izinto sazenzela bo. Sanibona baleli labalandeli emakhaya. Lo untokozo Tshepo Mohlala umakatani the New Age Bantsula 357 Clifford Kivora. Kateli imnyama isitimela samalahla umbhebheni. Manje ngizokhuluma ngomfanekiso owimbeleko. Umkhuba noba umcimbi noma isintu sawo umsebenzi wembeleko. Imbeleko ibalekile ngoba iwumsebenzi owenziwayo for ingane. Mandulo kudala namanje bakhona abantu kuya ngesiko nesiko ukuthi kwenziwa kanjani, kodwa okwesintu ngizothanda ukuchaza ukuthi imbeleko yenzelwa ingane ibikwe ekhaya konina noma koyise, kuya ngokuthi yena uzalelwe emshadweni noma akazalelanga emshadweni. Abanye abantu basuke besho bethi imbeleko yenzelwa ingane eyodwa emndenini okuyiyona yokuqala, lezi ezinye azenzelwa. Lapho umuntu usuke wrong ngoba imbeleko yenzela zonke izingane ezavundla okhaleni lakamawazo. Ngaba ukuthi izingane lezo azinababo bodwa noma zinobabo bodwa noma oyedwa. Imbeleko ibalekile ukuthi izingane zonke zomuzi zenzelwe ngoba nisuka nibika edlozini lalapho komalume noma baba koyise. Nisuka nibika ukuthi idlozi la lilemazi lo muntu lo ukuthi ukhona. Ingathi make ephithizela egcekeni idlozi lizibuza ukuthi ubani ke lo. Nakhona lento leyo iyenza ukuthi nibalekele umbango enganeni ukuthi into zakhe athi uyazama impilo, gcina izinto zingenzeki ngoba abakabo mama bakabo malume bayambanga bathi thina yithi kumele senze izinto. Abakabo yise nabo bayambanga bathi yithi kumele senze izinto. Shuthi inhlanhla yengane isuka sebanjiwe, wonke umuntu afuna ukuyenza ukuthi iphumelele, gcine sekubangwa ukuthi hayi sonke ke masiphatheni okwethu ngoba nina nithi yini ekumele nihambele phambili. Ngalokho imbeleko ibalekile empilweni yomuntu, ngaba umncane umdala, ngoba mangabe usomdala abakaze bakwenzele bakuphandle esandleni sakho sesidlo mangabe uzalelwe emshadweni ngokuphelele noma esandleni sesinxele, which is your left hand, if uzalelwe komalume. Imbeleko kuye kuthengwe izinkukhu ezimbili, eyamakhehla nezalukazi, zihlatshwe mhlawumbe isonto leli eliphambi kokuthi kwenza umsebenzi. Kubikwe ukuthi kule viki elizayo ngoLwesihlanu kuyohlatshwa kuyenzwe umsebenzi wembeleko kasibanibani. Abanye abantu basuke benza imbeleko for izingane ngembuzi eyodwa. No, umuntu nomuntu unembuzi yakhe. Mangabe izingane zakho zenzela umcimbi wembeleko ngosuku olulodwa, imbuzi ihamba nganye emuntwini. Umntana esilisa unembuzi yakhe yesilisa, wentombazana unembuzi yakhe yesifazane. Ngicela ukuthi singenzi amaphutha masenza leyo msebenzi.
ngoLwesihlanu iyahlatshwa imbuzi, ukhishwe umswane, ukhishwe inyongo. Nayo leyo nyama ayidliwa, iyahamba iyobekwa emsamo. Iphahlelwe, ukhulunywe ukuthi lokhu kwaphansi okweni ukuthi nazi ukuthi khona ingane igama lakhe ekuwubani nobani ekuwubani wakabani. Siyambika namhlanje edlozini ukuthi into zakhe zihambe kahle, eqhaqheke amaketanga, qhaqheke yonke into engaba into embi phezu kwempilo yakhe. Yonke into azoyenza nibe ninaye makashweleza noma ephahla enibiza, nimazi ukuthi ubani nokuthi inhlanhla yakhe iyosuka kubani, kuyinina abantu enihamba naye, nina esinibika kubo obesibongo. Ngoba nikhumbule umuntu uzalwa kabili, komama which is komalume nakobaba koyise. Yingakho kumele sicacise edlozini ukuthi siyambika lo mntana kanje nakanje nakanje. Sicela zonke iy'nhlanhla zakhe azalwe nazo zifike kuye futhi avikeleke, yonke into yakhe yenzeke ngendlela nokugula kungabi khona empilweni yakhe, yonke into yakhe ihambe kahle. Makaceda lapho-ke emsamo, yena lo mntwana noma lo muntu enimenzela umsebenzi ngalolo suku lwesihlanu ulala lapho emsamo ukuthi idlozi lizomkhotha. Alale lapho, ngakusasa ekuseni uyaphahlelwa futhi ukuthi namhlanje umcimbi, abantu bazofika bedle, yonke into mayihambe kahle. Nithathe inyongo nimgcobise la kukhakhayi, niyicontise olwimini, nihambise ezandleni kanje kwehla, nihambise esandleni esinye, nihambise la phansi ukuye ey'nyaweni ukuya phansi kobhonsi, niyehle futhi nangapha kanjalo. Ukhakhayi nimcontsisele nakhona olimini, nimphandle esandleni esesincele mangabe umsebenzi wakobomalume, niphinde nithele inyongo kusesiphandla, noma esandleni sesidlo nimphandle niphinde nithele inyongo futhi khona esandleni sesidlo mangabe uyenzelwa umsebenzi ekhaya kobaba. Ngalokho-ke ngiyathemba ukuthi nizwile-ke, akungenanga ngapha kwaphuma ngapha, ngoba imbeleko ibalulekile. Mangabe awukazi uyenzelwe yona usasemncane noma ungakazalwa, njengemikhuba yakudala beyenziwa vele ukuthi ingane yenzelwe imbeleko ingakazalwa. Lapho bokuthathwa isikhumba sembuzi sithelwe ngenyongo, sibikwe ukuthi nayi ingubo yengane, ukuthi mayizalwa ithi imbathiswa yona, ukuthi mihla namalanga mayiloku ikhula noma mayigula noma mayenzani imbathiswa yona. Manje-ke sesiyenza ngokomkhuba wamanje ukuthi ingane noma ingenzelwanga, amandla angekho ngaleso sikhathi yenzelwa iloku ikhula. Kakhulu bayenza ngonyaka wokuqala ingane izaliwe, noma kwesinye isikhathi-ke noma ikhulile seyindala yenzelwe imbeleko. Ngalokho-ke ngiyathemba ukuthi nizwile futhi lo mfanekiso uzwisisile. Mangabe khona into ningayizwisisi, cela ukuthi niye kuma-comment section, umuntu nomuntu abeke uvo lakhe ukuthi yena wazi imbeleko kuyinto enjani, ukuthi yenziwa kanjani. Ngiyabonga.